Wamshana. Mshana. Wosa. Wamshana. Hey, ngiyafa indlala. Awuhambe uyongenzela ibreakfast lapha ekitchen. Hayi, katene. Uzofuna nini umsebenzi? Umsebenzi okunuka. Hamba ufuna ibreakfast wena hamba. Kunjini? Mina ama-cornflakes. Ho, ucornflakes uku. Ukudla ama-cornflakes, ama-cornflakes. Wamshana. Hello? Ungilethela ama-cornflakes. Ama-cornflakes. Usuphelile ubhontshisi lapha endlini. Angazi kuma. Hamba ungenzela ubhontshisi ukhiphe lo labishi la. Ngifuna ubhontshisi. Umtshela uma wakho ukuthi ngifuna ubhontshisi. Kuba lokho nje la. Siphi. Yini? Ingane siphi? Yini? Lengane lezi seziyakhohlela. Ngifuna umuntu okhohlela kunekhorona. Savelelwa webantu. Savelelwa yini ngawo? Wemakoti. Ingane sethi ukuyikhohlela manje. Wemakoti, uyabona ngiphethe umfusambo, ngiphethe uphondo. Yebo. Wonke umuntu uzokhatha la ekhaya. Ingane sana izokhatha la kanti usebenza wena. Hey, wazala nina. Yonke inkomo izokhatha. Inkukhu nembuzi izokhatha.